Liyayikhetha futhi igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sithembiso SamaMpondo, ubabamkhulu, umkhulu womkhulu phakathi, amen. Siyawabongela amadube esandlwana ngokudayisa isizwe sikaNkulunkulu wakwa-Israyeli, isizwe samaHebheru, isizwe samaJuda. Siyawabongela amadube futhi esandlwana ngokuthi emukele le nkolo yabelungu abafika nayo kanye nayo imigubho yawo abafika nawo namasiko abo abamhlophe. Siyawabongela amadube esandlwana ngokumukela uKhisimusi nenkolo yabamhlophe kuze kube namhlanje njengoba sidumisa lolu suku. Phela KwaZulu lalingekho lolu suku ngaso isikhathi lesi sikacetshwayo, njengoba kusekuze kwaba khona le mpi yasesandlwana. Wayengawudumisi kwanawo lo Khisimusi. Ikona futhi lokho kwakucasula kakhulu bona abamhlophe ukuthi kungani lo muntu engafuni ukumukela izinto esifike nazo kuleli zwe. Sesifikile nezimishini lapho phela okuyikole khona, kodwa uCetshwayo akafuni ukumukela le mfundo esifike nayo singabelungu. uCetshwayo akafuni ukumukela inkolo yethu yobuKristu. uCetshwayo akafuni ukuyiyeka le mithetho yakhe kamvelingangi yokuba abantu balobole begane. Abelungu phela bafuna ukuthi kwenziwe le mithetho yabo ukuba ulale nanoma ubani ngesikhathi osithandayo, uphuze utshwala noma ngasiphi isikhathi osithandayo. Ingakho phela ubona nakuyo imigubho yabo ababefike nawo nezinkolo ababefike nazo kuthiwa kukhona ngisho isidlo lapho khona uthola khona abantu bethi bangamakholwa balandela uNkulunkulu bephuze utshwala bebubiza ngesidlo, baphuza iwayini. uJehova uthini ngaleyo nto? Ngoba leyo nto akahambisani nayo, kodwa uNkulunkulu waseRoma, uNkulunkulu wewayini, lona elike lamveza lapho igumgedlela osuke umdumisa. Baze basenza izingane abelungu, njengoba nathi sasitshela abantwana abancane ukuthi umntwana udilizwa yibhanoyi. Bakholwa ngempela abantwana bethu uma kukhulunywa ngaleyo nto. Nabo-ke abelungu bafike besitshele into siyikholwa, njengoba sikholwa yiko konke abasuke besitshele khona. Bangamane bakubulale abantu bekuphikisa ngento eyashiwo kuye lo muntu omhlophe. Phela abelungu njengoba bebiza abantu abamnyama ngezimfene, baqinisile. Phela kukhona umbhali owabhala incwadi ethi Kunyenyeza Esikhotheni, lapho khona kwakukhona abalingiswa abayizilwane, kukhona ibhubesi nonogwaja ukhalulu kanye nazo izimfene. Unogwaja lona wakwazi ukuthi aluthe izimfene ngengoma ayethi azihlabelele, okuyiyona ngoma eyaziqhatha izimfene nebhubesi, ngoba phela ibhubesi lalishonelwe umntwana walo. Wayebesethi lezi mfene azicule ingoma ethi zibulale umntwana webhubesi. Ibhubesi lathi imalizwa imfene zihlabelela le ngoma lazibulala zonke izimfene. Lo mbhali wayeqonde khona ukuthi abantu abamnyama bakholwa yiyo yonke into abayitshelayo, bese behlabelela izingoma abangazazi, bephinde bethi uJesu wafa ngenxa yabo, ekubeni bona babengahlangene ngaleyo nto. Yena-ke umntwana webhubesi lo okwakukhulunywa ngayo kule ndaba eyabhalwa yilo mbhalo, iwundlu phela, Lion of Judah. Uyochaza ngayo le ncwadi ngelinye ilanga igumgedlela, ngoba phela umuntu omnyama uyathanda ukuhamba ezipenda ngawo wonke amasiko azo zonke izizwe, ephinde adle nokudla kwazo zonke izizwe lezi aye ukudla kwakhe ayekuphekwe uNkulunkulu, futhi nemvunulo yakhe avunula ngayo imvunulo yezinye izizwe. Kusukela ekuseni lize liyoshona ilanga awudli ngendlela yase-Afrika, ikakhulukazi sona isizwe sakwaZulu. Esesingene naso sathi shi, bayekele amaMpondo, amaXhosa nababeSuthu, izizwe eziphuma phambili, izizwe zamashangane namaVenda, ekudleni ngendlela ewusiko lwakubo. Wena ekuseni mawuvuka uvuka ngama-jungle oats, ngo-bacon and eggs, ukudla kungekhona kwakini.
Vuka ngokudla kwase-England, lithi malikhuphuka ilanga udle ukudla kwase-China. Uma usuyoluvala usuku uvale ngeNdiya, usudla phela o-chicken curry ne-rice ngoba awuzithandi. Kodwa siyasibona namhlanje isizwe samashangana esikhona ngisho nakhona ezweni lase-South Africa asiwuyekile ngumdumbulu waso namakinati aso, saze safika nawo sazowutshala kuyo le ndawo. Nemfino lena siyithanda kabi, kodwa wena sewaphenduka waba yinto engabizeki. UyiShayina, uyiNdiya, umlungu, uyiJapani, uyikho konke nje, impilo yakho ixovekile kakhulu. Impela kunjalo. Akekho umuntu olilahlekile noduke kakhulu njengaye lo muntu omnyama. Uhambe ethatha zonke izinganekwane zakamanye amazwe ezenze kube ngezakhe. Athi wafelwa amakhosi akwamanye amazwe. Mangakanani amakhosi akulo leli lengabadi akufelayo, efela umhlaba, efela ukuvikela wena ukuthi usale unendawo yokuhlala. Njengabo ocetshwayo laba ababehlupheka kakhulu belwela khona ukuvikela wona umhlaba lona osekhona njengamanje kwaZulu, lo kuthiwa phela iNgonyama Trust, okuyiwona sizwe sakwaZulu esisele nendawo. Azikho ezinye izizwe ezikhona lapha ezweni lase-South Africa ezisele nomhlaba ngaphandle kwesizwe samaZulu. Kwathi ngesikhathi kuliwa nendaba yayo iNgonyama Trust lena ukuthi umhlaba wakwaZulu uphela lena phela ePort Edward, uMthavuni. Amampondo alo aphetha athi awafuni ukuthi lo mhlaba ungene ngaphansi kwaZulu ngoba enyanya ukuthi azongena ngaphansi kwesilo samaZulu. Ancamela ukuthi lowo mhlaba uhambe ubuyele ngaphansi kwayo iBritain kunokuthi ungabuyela uZulu. Manje amampondo awanayo indawo yonke ebheke emampondweni, indawo engaphansi kweBritain. uZulu kuphela osele nendawo. Nalo futhi leli dube lasesandlwana eliseThekwini liyayenyanya inkosi lithi isilo sokwenzani leso ngoba lithanda ukuphathwa iBritain nemithetho yayo yezenkolo ethi lalana noma ubani, dlala nomfazi womuntu. Uma kwenzekile walobola, ulobole ngembuzi. Benza njalo phela abantu bangaphesheya kothukela, uze uhleke usulu uma ubuka imithetho abayenza uma bethi baye bezama ukwenza isintu. Impela kulo lelizwe likwaZulu uKhisimusi into eyafika late kakhulu ngoba phela ukuqale khona lapha eThekwini wawenziwa ngaphesheya kothukela. Wenziswa bona abantu abamnyama laba phela ababedukile besonta emishini begujiswa lolu suku. Nabo babesebenza emaplazini abelungu babeligubha lolu suku ngoba phela bezwa ngobasi wabo ngesikhathi ejabule kakhulu. Awubasi ujabuleleni kangaka na? Usethi ubasi ezweni lakithi namhlanje kunomkhosi omkhulu kaKhisimusi, noma ngingekho kanye nabo njengoba begubha umkhosi wokuphuma kobusika, nami lolu suku ngizoligubha kanye nani ngikhona kulelizwe lengabadi. Kuhle kakhulu ukuthi siwazi umlando, sithi noma siyilandela into siyilandele ngothando nangolwazi, hayi siyilandele ngamanga nje. Ngoba phela inkolo yobuKristu lena ayifunanga ukuthi iveze zonke izinto obala ukuze umuntu ayikhethe ngokuyithanda nangokuyazi. Sekukhona ngisho abelungu abanye asebeliyekile ukuligubha lolu suku lukaKhisimusi ngenxa yokuthi ababona abangaphansi kwalo mkhosi waseRoma sabaze balithola iqiniso bathi bona sebeyahlukana nalo mkhosi weziqhaza. Kodwa mina njengomuntu omnyama ongumZulu ngithi angifuni ukuhlukana nalo mkhuba. Ngisho ngenkani ukuthi kwazalwa umsindisi kanti lolu suku lasungulwa nguye uPope Julius wakhona eRome owayephethe izinkolo ngeminyaka yama-300 AD. uJesu ekade afa, wabeke esethi ngalolu suku lolu lwalesi thixo asigujwe yiwo wonke umuntu wakwa-Israyeli ngenxa yokuthi basebemcolonizile u-Israyeli. Wathi usuku lokuzalwa komsindisi lona ongumoloki. Siyambongela uPope Julius ngokuhlukanisa abantu noNkulunkulu wabo weqiniso. Liyaguqa lapho eGumkedlela, umzukulu amafutha umkhovu, uDwi intombi nesoka phakade. Amen.